Sanibonani, welcome back to a video. Welcome back to Umnkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you very much for your love and support. Ungakhohlwa ku subscribe, like a video, we share a video as well as ukubuka ama ads, which is very important. So asikhulumeni ngodaba lika Gogo Maweni bafethu. Siyazi ukuthi Gogo Maweni ungaphandle ngebail and sizwile ngathi ukuthi kunama case nyana nje ka Gogo Maweni ambala ukukhulunywa ngawo ngathi uGogo Maweni noMusa Khawula kuningi ngabo bafethu, but anyways kulolu daba singoGogo Maweni hayi uMusa Khawula kuthiwa uGogo Maweni akaqali-ke ukuphambana nomthetho njengoba ke sizwile ukuthi kuthiwa kunaleya case yawuphunyaka kunaleya case yawuphunyaka nje ama case akhe ngathi ambadlwanyana. So but uphume ngebail ke yona ka 5,000 rand. I think I did talk about that. So ngebail ka 5,000 rand simbonile ke semifuleni ugogo angazi bese yogeza eseyothili bakithi nalapha nje abelethe khona imbuzi. Angazi ugogo mhlambe nje angazi uyenza noma yini kumele ayenze inkosi yami njengomuntu osephume ejele. Ngibone futhi kwenye indawo la ugogo Maweni, I think it was on TikTok, kuma stories wakhe, kuma Instagram stories wakhe ugogo Maweni kusho ukuthi khona kubonile umelaphiyane ejele kunabo mama bakhulelwe into ezinjalo. Sibonile ethengile nje impahla zeingane ezincane wagrosa ugogo Maweni wathi lezo zinto ke uzithengele omama abakhulele abasesana city, which is something so nice. Hey lokho nami bafethu lokho nje ngiyancoma kuhle kakhulu. Usho ukuthi mengene lapha nogogo kuningi akubonile okunye wathi you know what mangiphuma la ngizozama ukuthi ke ngixhase lapha nalapha. So sibonile nje ethenge impahla zabo zeingane ezincane ethengela omama abakhuleleyo abavaleleke emajele. Isn't that nice? So now uphume ngebail ka 5,000 rand ke yena yemanje yase Pretoria, is it Protea? Okay, Protea umelaphi wendabuko kuMakgotso Mofokeng odumengele kaGogo Maweni ke ebhekene necala lokushaya ngenhloso yokulimaza. So uGogo Maweni ke bese chithe isonto lonke stokisini ngemva kokuboshwa ngempela sonto edlule. Wavela enkantolo ke ngeledlule kodwa icala lakhe lahlehlisele izolo ngenhloso ke yokucela ibail. So umbuso uveza ukuthi ke ngo 2009 asibone labathi ngo 2009 watholwa enecala lokushayela ephuzile, ngo 2017 elokushaya ngenhloso yokulimaza, ngo 2018 amabili okukhwabanisa nokweba okuyinto ke angayivezanga. Ngenxa yalokho ke uzothweswa elinye icala lokukhipha imininingwane okungesiyo ngesikhathi ecela ibail. There was a part where they were talking about Gogo Maweni lied when she was asked about a particular case or whatever, and then she decided to lie. So here manje sokunelinye icala ke lapho ukuthi uzotheswa elinye icala lokukhipha imininingwane ke engayisiyo ngaleso sikhathi ke ecela ibail. Phakathi kwamanye ke amaphuzu wabekile encenga inkantolo ukuthi imdedele uthe ukhulelwe amawele futhi unezingane ezincane ezintathu ezingaxhumani noyise namabhizinisi akhe azovalwa uma ke engakhishwa. So uthe ke angeke axhumane nofakazi ukuthi futhi ngoba icala lidala uphenyo kumele ke icala lidala hayi ukuthi lidala uphenyo, icala lidala uphenyo lona kumele kube ngabe seluphelile. So inkantolo yamnikeza ke ibail ka 5,000 rand lahlehliselwa ngo February 11 icala lakhe. So uzophindela futhi ecourt uGogo Maweni ngezi 11 zika February. Kwathi ngiyamthanda ke for what she did for abomama abakhulelwe into ekanjalo. So kubonakala ukuthi nje ufana noMusa Khawula ke ugogo amacala wakhe nje ambadlwana. uMusa Khawula naye nangu yas in and out kunaleli naleli uze walaxaza ke ibail application yakhe uMusa wathi ayi ingcono nje asihlalele ngaphakathi ngoba kuyafana noma ephumile bazophinde bamlahlele for elinye icala abuye futhi ayocela ibail aphume abamlahlele for elinye. Ngiyayibona yonke lento ukuthi isiyi drama ikhona engikucabangile mina. So bebekhuluma ke ngoGogo Maweni kule ndawo ukuthi uGogo Maweni akaqala ukuphambana nomthetho. So lele kade eboshele lona akusiyiwo la amanye ebesibona thina elwa noGogo Sikhotheni nani ngelinye nje ngazi ukuthi washaya ke ifamily member ex yakhe whatever it is, something like that. So kukhona phela la amanye ayekhulunywa uGogo Sikhotheni wazwafunda ama case numbers lana wazwathini ke kukhona elinye bengingalazi ukuthi angelo kushayela ephuzile nje kuningi ngogogo. So uyabona amacala wakhe ambadlala uphinde wayoqamba amanga lapha futhi. So ziyaphayila ke gogo manje ziyaphayila. You should have been honest kusuke ekuqaleni ke kodwa ke indaba zika Gogo Maweni bebekhuluma ukuthi ke akaqali ukuphula umthetho. So angazi sizobuye sikhulume futhi ngoGogo Maweni. Thank you so much ukuthi ibuka video. Ungakhohlwa ukulike, uyasubscribe, uyashare siphinde sihlangane futhi ekwenye elandelayo. Bye.